uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngithanda ukubingelela ekhaya lezi nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa nabazali bami bakamoya uBamtsibande noma Mtsibande. Ngiyabonga kakhulu ukuba ngaphansi kwenu nokuthi ngifundiseke nje izwi baba. Nginofakazi la uNkulunkulu engenzele khona umusa, usaqhubeka ungenzela umusa njalo njalo. Ngangilibhaye izinto zokwakha ehardware nje emandiyeni ngoba amandiya ahlala so 3 months. Ngishawe ukuthi angisakhona ukuqhubeka, ngishawe ukuthi anginayo imali yokulanda izinto lezo. Ngihlale azathi ubhuti bami athi sisi asambe solanda izinto lezi ngoba bazozidla, isikhathi sesiside phela manje ngisemnayini. Kunzima ngoba anginayo imali ye-transport, yinto ezongishaya. Athi ngizofika ngikhulume nabo ngithi mina emalini ye-transport ngicela nithathe ulokhu nje imali nisinikeze izinto ezingaka, nithathe imali ye-transport. Athi okay. Bese ngithi naye ngisacela mose uhamba ungitshele ngiguqe ngithandaze Roma 10:9. Nawe lapho wenze kanjalo. Mawufika lapha ngoba izinto seyithatha isikhathi. Ufike lapha uthi uJesu Kristu uyinkosi. Ungene nje uthi uJesu Kristu uyinkosi bese ukhuluma nabo. Mangathi nahiqiqize ubheke eceleni nje kancane uthi uJesu Kristu uyinkosi. Bese ke ngizathi hayi sesingihambile ngakhuluma nabo. Hayi savumelana ukuthi bazosinikeza izinto. Kodwa bazoyithatha imali ye-transport, the rest bazokuthatha bazosinikeza khona. Athi okay. Kuthi mhla bekuletha balethe yonke into baba, kungasali lutho sasikuthe siyakuthatha lapha ngemali nge-transport yabo futhi nje bengasicharge lutho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibonga namanje ngithi akekho umuntu obengangenzela into kanje, uNkulunkulu kuphela ngoba mina bengenayo imali yokulanda izinto seyihleli zizodliwa izinto, seyihleli isikhathi. Ngibonga kakhulu nanokuthi nje baba sengakwazi ukuzingenela emkhosini, ngilalele zonke iy'nkonzo, ngiqale phansi ngizilalele ukuthi ubaba uthini, senze njani masingena emkhosini. Ngizingenele nje ngaphandle kokuthi baba ngicela imkhuleko, ngizenzele ngoba uyasifundisa ukuthi sikwazi ukuzenzela izinto. Ngiyabonga nje ukuthi ngisahleli nje ekhaya lezi ngilalele, ngifundiswa, ngifundiseke, ngibe ngumntwana, ngibuye endleleni. Ngibonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu aqhubeke njalo angigcine baba, ninomama niqhubeke njalo nani sifundisa, anifihle nomndeni wakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mandibulise Tata uMtsibande nomama uMtsibande. Ndibonga uThixo ekuseni. Azange ndatestifya since ndangena apha kwinkonzo. uThixo ndibone endenzela inceba. Bekuthiwa andizutshata, ndizaba yinto nje, kodwa ndathi uba ndingene phakathi komnqweno kaThixo ndabona izinto zitshintsha. Ndikhuleka nabanye mama, sikhuleka entabeni. Xa sikhuleka entabeni kwafumaniseka ukuthi kwindawo endikhulekela kuyo kunenjefile. Ndaphinda ndagoduka ndaya ekhaya ngoDisemba, yafa inje encinci eFrancithi, yaphinde yafa phakathi kwezindlu, phakathi kwendlu enkulu nencinci. Thixo mhle. Xa iqeda ukufa kwaba yi-2 days ndafumana umtshato. Ndisemtshatweni ndonwabile, ndiyambonga uThixo Jesu Kristu inkosi. Andazi kunomhlabelo othi ndizombonga ngani. Ndithi uma ndinibona apha kwiifoto ndeva intliziyo yam iqhuma, inovuyo ngathi ndinganibona ndithethe nani face to face. Kodwa amandla kaThixo ngelinye ilanga ndiyafisa uJehova ukuthi kube ne-present endiyenzayo. Andinako ngoku kodwa ndiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ndinithengele ama-present nje ndinenjabulo since ndingene enkonzweni. Yizo izinto zam zizatshintsha. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Cela ukubonga uNkulunkulu. Ngingene emkhosini wensuku 2. Ngicela imali esipheko ngoba bengingenayo. Ngithe ngesosukwini lokuqala ngawuthola 200. Ngesosuku lwesibili ngathola 100 rand yahlangana. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Mpostoli Dr. Bamtsibande.
nomndeni wonke, nomama, umndeni wonke wakwaNsibande, umndeni wonke wasekhaya lezwi, umndeni wonke wasentabeni kaJehova. Kuyabonelela, kuyabingelela egameni likaJesu Kristu ophilayo. Baba Mpostoli, ngithi angilethe napho ubufakazi. Indodakazi wami kade esebenza eDeloitte, kwase kufika isikhathi sokuhlela kabusha kwenkampani. Then kwaba-ke kulaba abadilizwayo. Ubekade enza i-masters yakhe. Ekudilizweni kwakhe bamane bathi bazomkhokhela, bathi bemdilizile bazomkhokhela bona unyaka wonke azaqede. Hayi, sabhekile lokho, hawu siyangixoxela hayi bakhokhile ikholeji singitshenile ukuthi sengikhokhile yonke imali. Ngiphakamisa udumo, ngibhekisa kubaba uNkulunkulu, ngibhekisa uNkulunkulu Baba, ngoba ukuba akuzona ifundiso sakuleli khaya, mhlawumbe ngaba kwenzekile kanje. Futhi ngiyamkholwa uNkulunkulu Baba wethu ukuthi umsebenzi futhi uzowuthola, ngoba uyabizwa kuma-interviews. Abanye bathi ayi, ngenxa yemali abayihola laphaya ngeke bakwazi ukumholela yona. Kodwa nje nginalokho kumthemba, nginethemba lokuthi owakhe umsebenzi usawulindele, usazofika. Ngeke ngimtshele ukuthi maya ku-interview athi uJesu Kristu inkosi, noma ehambisa i-CV yakhe athi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba. Siyambonga uNkulunkulu ngawe Baba Msibande. Siyambonga uNkulunkulu Baba. Fisa nje ukuthi agcine, akuphe eminye iminyaka. Uphile Baba wethu, uphile mzali wethu, niphile nobabili bazali bethu. uNkulunkulu anigcine, anibiyele njalo njalo nomndeni wenu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baMsibande, ngiyabingelela nangimama uNsibande, abazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni likaJehova. Kuyabonelelwa, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa Baba ngokudilitha, ngibonele ukuthi sekweqile kakhulu. Nginobufakazi obuningi ngendlela emangalisayo, hhayi ukuthi ngithule ngoba uNkulunkulu engenzi lutho. uNkulunkulu ubhizi, usemsebenzini. Khona manje nje ekuseni omunye umzalwane ongithumela umyalezo ukuthi nangu omunye umzalwane ecela ukuthi simkhulekise ngokomzukulu wakhe ungene esibhedlela sebethi bazomkhipha amanzi, lento le ethiwe i-number punch, kanti engathi inobungozi. Ngaleso sikhathi kanti vele ngingena ekamereni ngenhloso yokukhuleka, ebese ngifika nje ngiguqe, bese ngivula umkhuleko lo 18 May, ebese ngiyalalela ubaba ekhuleka. Sengikhulumile ngathi Nkosi, ngiyacela ingene esikhaleni kibe lo mntwana ukuze ngizolalela, kulalelisiseke. Akhuleka ubaba kulo mkhuleko aqeda ngenelele kulo waRoman 10:9. Ngisho futhi emva kwakhe ubaba, siqede ebese ngiyakhuleka nje ngokumkholwa uNkulunkulu ukuthi umsebenzi usewenzile. Uthi-ke ugogo womntwana mese buyisa futhi impendulo, uthi ubonga uNkulunkulu ukuthi uselalelile. Abamfonele esibhedlela bathi umntwana ngeke basamenza i-number punch, sebezomfaka i-treatment for 7 days ukuthi bebone ukuthi lamanzi awazuphela yini. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngemfundiso zakho ubaba Nsibande. Ilo mkhuleko kaMay 18, mkhuleko kaRoman 10, isivume esithi uJesu Kristu inkosi. Hayi, kwenzeka izimangaliso njengoba ngisho ngithi buningi ubufakazi, buningi ngendlela emangalisayo. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngiyamcela nje uNkulunkulu ukuthi ngicela uNkulunkulu angisize, akangiqalele nje maphansi, angisize nje, akangenze kabusha ngoba sesikholiwe, isikhathi sona saside.
sithi sihamba kahle, kanti hayi mase sithola la imfundiso engathi impela hayi besisashaya eceleni. Kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe bamtsibande. uNkulunkulu akasiqinele wena, akulonde, akukhulise, akwandise, uqhubeke njalo nje umsebenzele ngokuthembeka. Lona iqiniso liyahlaba kodwa lihle ngoba liyakhulula. Baba, siyabonga kakhulu ngemfundiso zakho nangemfundiso zikamama zangoLwesine. Siyabonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi yethu. Amen. Mayibongwe tata. uJesu Kristu uyinkosi. Mama, uJesu Kristu uyinkosi. Ndiyanibingelela egameni lenkosi yami ngeyesu Kristu. Ndiyambonga ke uSomandla, usaniphethe kahle, nasemkhosini usaniphethe kahle, wenza imimangaliso emkhosini, uyandinceda kakhulu. Nangona ke ndingekagqibi ndisesemkhosini. Amen. Kusekuhle ke ukuhlala kuJesu. Haleluya. Bensanda usendela utata imessage. I'm sure about 30 minutes or 40 minutes ago. Funny enough, ngithe xa ndiqeda usenda kwabe sekuyangena imali. Ndothuka, imali etheni nale ngoku? Andiyazi noba ivela phi. Jonga ke into eyenzekileyo. Izolo bendiyothatha inethi ndisebenzise imali yenye into. Besithi ndizothenga izitena uba ndivale kwelaa cala lingaphaya kuba kunetha. Undicingela uba elaa cala lingaphaya lelodaka. So into eyenzekayo nje ke ndasebenzisa ke loo mali. So ndathenga inethi ke kuba ummelwane wam kade ndimxelela uba izinkukhu zakho ziyandihlupha apha egadini, ziyatya. Kaloku nditya nawe apha egadini, uma kunento ndiyakunika nabanye. Ndibona ummelwane wam hayi akazimisanga kumamela. Okay, into endisike ndayenza nje sendabona uba kulaa mali benzawuthenga ngayo loo nto mandihambe ndiyothenga inethi, ndithule ndithi tu ndivale eli cala lingena iinkukhu. So ke nje ke bendingumntu ke nje osebenzisa imali engeyiyo eyenethi. Ngoku ummangaliso wenzekayo, nanku uNkulunkulu ngoku efaka imali this morning. Ivela phi? Andiyazi. Maybe it's because of Nkosi yami, kuba ebona ukuthi andifuni uthetha kakhulu. Nyhani ke awuthethi kakhulu mos xa usemkhosini, nanje noba ukho mkhosini awuthethi kakhulu umntana kaThixo. uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Jesu Kristu uyinkosi baba. Baba, ngiyathemba ukuthi uyaphi. Yazi baba, ngihleli nje ngilalele uma usakhuluma ngomphiko uKristu. Enkonzweni engikhonza kuyona, bandla elikhulu nje elaziwayo. Kushunyayelwe-ke baba inkonzo. Baba, athi esuka lapho umama lo oshumayelayo athi akhulume ngey'khathi, athi abantu bayethanda imimoya yesikhathi. Kufikile nje umoya wesikhathi, abantu bavunguzela nawo. Wathi othi ngize ngilinganise, wathi njengabantu kuyimanje bathatha umoya wesikhathi, othi uJesu Kristu uyinkosi. Umoya wesikhathi, umoya ofikayo. Yazi baba, ngambuka ngathi ubaba, ngampela lento ayishoyo uqinisile ukuthi labantu esibathembile ibona omphika uKristu impela. Yazi ngaze ngahleka baba meqeda ukusho njalo, ngathi cha ukuthi akakaze afinyelele ekutheni limsebenzele leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngendlela umuntu akhuluma ngayo, ngithi kazi msukwane sekuyena esethi uJesu Kristu uyinkosi, kazi kuyokwenzekani nje empilweni yakhe, njengoba nje njengamanje nje akubi kanjena, kubi nje. Uyazi bonke abantu abanambithi nje bathi nje umoya wesikhathi. Ngithe Nkosi yami, angikaze ngizwe mina ukuthi into ebhalwe phansi eBhayibhelini inesikhathi kanti iwumoya. Baba, ngiyacela nje uNkulunkulu, siyakubonga nokuba khona kwakho ukuthi usifundise ukuze sibabone labo umphiko uKristu ukuthi abantu abanjani. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba.
ngibona abantu nje bayagula mangisababuka laba bantu basesibhedlela indlela abagula ngayo abasakufuna ukuphila la emhlabeni kodwa ngenxa yezono bayagula nje uNkulunkulu indlela nje abashaya ngayo ukuthi uthi noma usufuna ukuhamba uvela ungahambi ngenxa yezono uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba uNtsebande nomama uNtsebande. Ngithi angiphakamise ukubonga nobufakazi kuNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Kuthe ngesonto elidlule ebusuku ngabo-2 kwakhala izikhova ziwu-2 phambi komnyango endlini. Zilele zikhale iy'khova ziwu-2 zikhale. Ngisaba ukuvuka ngiyoshaya bese kufika nje ukuthi angikhuleke uJesu Kristu inkosi. Ngakhuleka bazalwane, ngakhuleka. Akuphelanga ngisho iminithi ngazizwa seyithule. Ngiphakamisa ukubonga nokumdumisa ukuthi uJesu inkosi. Ngiyambonga kakhulu ngoba ngithe ngazizwa seyikhala le kude. Ngathi uJesu Kristu inkosi uphakeme kakhulu. Phakamisa ukumbonga nokungena ekhaya lezwi kuyangibusisa kakhulu. Iy'ntshumayelo zikababa uNtsimande uNkulunkulu umphathisile. Kade ngitshele omunye umzalwane waseMaritzburg engangikhonza khona ngithi kodwa ubaba uNtsimande wayelaphi sonke lesikhathi. uNkulunkulu emphathise kangaka imfihlakalo yezulu. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba uNtsibande nomama Ntsibande khaya lezwi entabeni kaJehova, indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyaxolisa nje baba ukuphuza ukuthula ufakazi ngilalele ngibusiseka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongembulele ngekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu nowangifaka ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambona uNkulunkulu esebenza naphakathi kwekhaya lami naphakathi kwabantwana kakhulu empilweni yami ukuthi ngisindisiwe kona ukusindiswa. Kodwa-ke ezinto engizitholayo zenza ukuthi ngiqale phansi ngivume izono ngazivuma. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ubufakazi. Siyabonga ngobaba ubaba Ntsibande. uNkulunkulu ame njalo ukuthi kulezi zikhathi sivuselwe indoda kaNkulunkulu ephethe imfihlakalo engaka. Siyabonga, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umama nobaba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba nomama ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu obe muhle kakhulu empilweni yami. Kahle kahle ngizama ukufinqa le nkulumo ngoba ngathi indenyana kancane. Ukuthi nge-16 ngangiya eMnambithi ngahayikha ngithola itekisi ngakufanele ukuthi ngiyokhokha okuthile eMnambithi. Mase ngibuya futhi ngithi hayi ngcono ngihayike futhi ngoba khona abantwana abantu engibafundisa ukuthunga la ekhaya. So mase ngibuya ngizohayikha ngifike la ekhayikeni ngithola amantombazana 2 nomfana bayahayikha nabo. Hayi kume imoto mayime imoto ngingene phakathi laba abanye bangangeni labe bengihayikha nabo. Mangithi ngiyabheka phakathi emotweni khona abafana 3 mangithi bangcolile abafana nemoto kanti nayo ingcolile mina sengiphakathi. Masishane nje enqondweni yami ukuvuka ukuthi ena ngase ngithi mina ngiyaxolisa kakhulu ngadilika. Mase ngidilikile ngezwe ngithuka ngale ndlela le engingayazi ukuthi ngacishe ngaze ngaphunyuka nje emlonyeni wengwenya. Ngibonga uNkulunkulu. Ngibonga kakhulu udadewethu uSweetness owangifaka ekhaya lezwi bazalwane. Ngibona ngiprotected ngendlela emangalisayo.
igama nje lithi uJesu Kristu uyinkosi empilweni yami. Ngilisho ebusuku, ngilala, ngilisho emini, ngilisho ngihamba, ngilisho ekuseni. Hey, ngilibonile ukuthi linamandla ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu uye waba yi-umbrella nje, uye wangiprotector, ngaphunyuka emlonyeni wengwenya. Kuningi futhi okwenzakalayo empilweni yami nje. Ngibonga nokuthi nje kumama nobaba ukuthi nje i-fasting into engangingayazi. Ngikhumbula ngafasta ngithi ngamanye iy'nsuku ey'ningi ngisafunda isikolo iy'nsuku eziwu-3, u-21 days nje ngangiqala ngqa ukufasta, kodwa nje uNkulunkulu waba nami. Namanje nje ama-fasting angifisi ukuthi angidlule. Eyi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu umuhle ngendlela emangalisayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi elikhulumayo ngathi liyamemeza ukuthi ibani ingcwele ngokuba mina ngingcwele. Abantu bathanda izinto ezenzeka emabandleni abo, abafuni ukufuna uNkulunkulu. Inhliziyo zabo zikude noNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi.